Yes, anibonani bafethu. Njani yaphila? Asithembe naphila mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thank you so much for being here. As usual ngihlala ngigijima. Ngathi nje ngigijime namanje ngidlule la. Kulesihlanu nje. Ngidlulise ukubonga konke ama new subscribers ajoyine le channel njengamanje. Ngiphinde ngibonge na wonke nje oyi-subscriber oyi-regular kule channel. Aphinde abe yi-follower lapha ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu. Ku free of charge nakulabo abangasubscribe fanele bakwazi ukuthi ku free of charge. Ngiyacela nabo basubscribe ukuze sikhulise le channel. Kanjalo na TikTok bathi press follow ukuze sikhulise le channel. Ngiyabonga. Ngibuka i-MK Party kafishane. MK Party uma ngabe kukhona osangabaza ukuthi MK Party ifikile. Angazi ukuthi leyo muntu amehlo unawo nomqondo unawo yini. Angimazi ukuthi uyabonani ukuthi kwenzakalani. Angazi ukuthi uyabonani ukuthi ubaba uPresident Zuma yini ayihlosile ngalelizwe ngeMK Party. Futhi umuntu ongakuboni lokho ngicabanga ukuthi akaba understand abantu ba South Africa ukuthi bacabanga kanjani. Buka inqwaba yabantu base South Africa especially lapha eThekwini abasupporta iMK Party uma ike yathi nje izohlangana ibe together. Ake ubuke nje just this video nje clip encane ulalele no SG weMK Party njengoba echaza labantu ozobabona la ukuthi kusho ukuthini konke lokho. Siyathemba ukuthi bonke labantu abagcwele la esibabona kule video ba register. Uma bengaka register sikholela ukuthi bazo register nge-20 nange-21 bayovotela iMK Party nge-4 kuNovember. Kungani manje ngikhuluma ngokuregister for ukuthi kuvotela iMK Party? Ngijatshuliswa ukuthi iMK Party isiphumelo obalo dabeni lwabo kufika illegal immigrants. Isikhethile ukuthi ihamba nabantu base South Africa. Therefore, njoba simzwile uMama uJacinta Ngobese ekhuluma lapha kwi-rally yeMK Party uthi abantu bakhethe kahle nge-4 November. Nami ngizosho lokho. Awulalele kodwa kafishane la uSG weMK Party ubuke nale indimbane zabantu abalawo bese uyacabanga ukuthi kusho ukuthini lokho. Yini ocabanga ukuthi izokwenzeka nge-4 November? Ukhethe wena ubheke nansi ivideo. Amasela ayanqanqazela comrade because the tsunami has arrived. The MK Party is a hurricane. It's an unstoppable tsunami. It will take over KwaZulu-Natal municipalities. It will take over Gauteng municipalities. It will take over Eastern Cape municipalities. It will take over the Western Cape municipalities. It will take over Mpumalanga municipalities. It will take over Limpopo municipalities. It will take over Free State municipalities. This is an unstoppable tsunami. This is the people's camp. Akekho umuntu ozolivimba ulwandle comrade. Uyabona ke kwenzakalani? Kufika ini kuwe mawubuka lesimo? Yebo, abantu ba South Africa njengamanje bakholelwa kakhulu kweMK Party, bakholelwa kakhulu kubaba uPresident Zuma. Futhi especially after iMK Party iyazibonakalisa ukuthi imina abantu base South Africa ekulungiseni lelizwe nokcleana lelizwe kuqalwe kabusha. Uzobona kuzoba nabantu abaningi abazoyijoin iMK Party abazoba semamashinayo. For example, awubheke nje na ipost ebonisa ukuthi ubaba uPresident Zuma uzoba kuphi kusasa nje bakuyi 13 June kanjalo no SG
uzobe address abantu lapha eCape Town eDelft Delft Community Hall. Na iposta uyibheke kancane. Uyayibona? So uyabona ukuthi kusho ukuthini konke lokho? Kusho ukuthi iMK Party isisemgwaqweni manje yehle yenyuka yenza lokho eyayikwenza ngo2024 masibheke kuma elections ka29 May 2024. Iqalile manje yehle yenyuka uPresident Zuma umzabalazo uthi uyaqhubeka. So njengoba sengichazile kusasa nge13 izobe lapha iMK Party ama leader eMK Party azobe elapha eDelft Community Hall eCape Town. Mawuseduze lapho awufiki uzolalela umsholozi. Nawo amalanga asele ukuthi kiwo khethweni awubheke nawo. Uyabona? Selela amalanga wabonela. So kuyakutshela ukuthi ukhetho lusondele liseduze kakhulu. Umbuzo ukuthi uyovota kanjani nge4 November. Okugcina uthi mawubheka khona okuzovimba iMK Party nge4 ukuthi ithathe over ishintshele lizwe. Ake uphendule lo mbuzo comment section. Asilixoxe lo daba siye phambili umfoka Mkhonza lo. Asihlangane kumavideo alandelayo. Ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare lama video ikakhulukazi nje ngiyacela ukuthi la ku YouTube ni press usubscribe sikhulise le channel njenga ku TikTok njengoba sesifike saze sadlula ku 20,000 followers. Nangapha ngicela ukuthi sikhuphuke kulo 5,000 subscribers siye phambili ku YouTube ku free of charge. Ngiyabonga kakhulu asihlangane kuma comments. Thank you so much.